khulu ndawo izingane zakwethu ndawo izingane zedlozi ngiyanibingelela nje emhlabeni wonke jikelele ngiyanibingelela ku-South Korea ku-Italy ku-UK Swaziland Maswati amahle lemvelo nina bokuthabuka nina bohlanga kwangwane awu ngiyanibingelela ingane zakwethu ngiyanibingelela ke nonke ke makhosi amakhulu ngibingelela ke lana umkhulu wasemakhosini ndaba ehlixoxa ngofakazi ngizala ke mina ke uMamthethwa Ntshakala uDingiswayo uDungdungana Dongwenze ngesibongolo ngizalwa insizwa yaseMabheleni koNtulu koMphemba lana ke ngizotha ke senze nje singane zakwethu ke sibheke la ejazini elihlaza nelimhlophe ijazi elihlaza ijazi lama proper thinkers the adapter survivors ama warrior amabutho alwa izimpi in God's power egameni lika Jehova lokuphilisa abaphilise ngala abantu kuningi nje esingachaza ngalo kodwa ke ngokwazi leli jazi lisuke limele lokho usuke limele ibutho angisho leli butho lokukhanda noma ibutho lokulokhuzana lokukhanda lokwenziwa lomuthi leli lisuke linalo livikela nalo ngesingalo kodwa ngisho ukuthi kwawena usuke wembatha amandla ebutho of which ke kunzima ukumasterisha amandla alo la amajazi nje way2 anzima ukumasterisha liyakwazi futhi ukukusiza ikakhulukazi liyazilwa kakhulukazi izimpi kodwa ke you have to go deep ufuna nje ukwazi lokho you have to go deep in order to understand ipower noma amandla ejazi noma ngaliphi ngalinye ngolichaza lana lento engisuke ngizoyichaza la kuwena angeke uze uyizwa ngeke uze uyiqonde if ungeke ukwazi ukuthi ulinde uthandaze and futhi don't take ijazi ngoba nakho ulibone komunye umuntu lilihle noma ngabe ubone omunye umuntu limfanele noma umbone enamandla meligqokile cha naka okwakho ngoba okwakho yilokho kunamandla okwedlulele ongakudlula abanye abantu abasuke bekhona emhlabeni okay ke silala sikhona green jazi ijazi lisuke liphiwe amandla okwelapha amandla ebutho likaNkulunkulu by nature ibutho likamoya lisuke likwembethe but natural usukuphiwe amandla emvelo and futhi kusuke kuumuntu wayisuke eyinyanga esuke ayedephiwe isimo samandla uthola ukuthi sometimes usehamba wa project enini ukuthi akangene ekutheni ngoba zonke ithunya bonke abantu qaphela ungaba na umthandazi there is a situation la uhamba idinga ukuthi no ake ulinke to the power of nature noma to the power of lokhuzana yokwelapha ngokwamanzi noma okwelapha ngokomuthi lana ke bese siza ngizocela ke sithi ukunyathela futhi size nakuleli jazi elimhlophe ijazi elimhlophe ijazi nalo futhi elinzima kakhulu ekuthenini lingakwazi umasterisha noma ungakwazi umasterisha but ijazi eliphethe wonke lamajazi akhona nengisaziwabala ngoba sozoqala each and every episode ngizoye ngikhulume nje ngejazi ngalinye it's a data ke le it's a power ke lena ekunikeza the data information kusho ukuthi usukuphiwe ulwazi olujulile from during the past experience noma during the certain process osukukuyo or each and every situation nje osukukuyo and mostly imvamisa uma unikezela amajazi usukwembethwe almost izidalwa esuke ziningi ngalendlela usukwembethe uhlobo lalo yonke futhi lemoya kakhulukazi leli jazi elimhlophe lapho ke ukwazi ngoba isikhathi esiningi omunye uyaye aze aphuphe eboniswa uma ngabe nikezwe isimo somuntu onikezwe leli jazi aboniswe isimo sezinyoka eziningi ngalendlela ukuthi zigcwala indlu zigcwale noma kuphi zibe izinhlobonhlobo usuke vele umuntu owembethe noma ochaza noma ukuthi unikezwa amandla noma usuke umbese noma utshengiswa zonke lezi idalwa ezinye okufanele uzenzele noma uzilungisele isimo noma ubalungisele kusuke kubala idala zakini osuke uzembethe nezidalwa nezabantu abasuke bekhona bonke emhlabeni jikelele so ke lisuke likhombisa ke idata about that liyakwazi ukutshengisa during usakhuluma nomuntu likunikeze nje amandla mostly in the behavior uyakhiphe izinto ezinohlonze noma wesimo somuntu okhulumisa okomuntu osuke esemdala ngoba usuke uletha ulwazi usuke lungamandla olusuke lungaphezulu noma ngokwedlulele angazi ngayichaza ethini kodwa ke la if uzongizwa noma unalo ulwazi uzoke unawe uziteste ulibheke mangabe ulembethe uzinikeze nje isikhathi sokuthi uma ngabe ulembethe ulalela bese uzwane kuwena yini lena usuke wembethe noma utshengiswa yona
but ijazi leli lamajazi wona amajazi abalekile nasuke enempi nasuke ekwazi ukunqobela izinto and they are very hard to master enokuthi ukwazi waqondisise kahle amandla ijazi angeke waze walimbatha waliqondisisa if ungakwazi lokho nami ngiyahlephula nje ngiyakha phezulu lapha nalapha ya ndawo makhosi singanza kwethu. Thank you for watching this video up until the end.